ngawe bese uyakhohlwa ukubheka lo wakufelayo ngoba lo wakufelayo akasoze akhuluma kabi ngawe lo wakufelayo akasoze akuhleba lo wakufelayo akasoze aqambama ngegama lakho ukhohlwa ukubheka yena wabheka abangani. Your focus must go back to Jesus in the cross. Ogama layo linguJesu yathi nawe ungeza lithi iBhayibheli ozayo kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle. Akanendaba ukuthi woneni, akanendaba ukuthi wenzeni, akanendaba ukuthi ukhiphizise ingakhi, akanendaba ukuthi ubulale bangakhi, akanendaba. Hey, come to Jesus. Uthi ozayo angisoze ngamlahlela ngaphandle. Akanendaba ukuthi udlisa bangakhi. Woza nogwayi wakho, woza neStevison sakho, woza neRizla yakho, woza nemboza yakho, woza nensangu yakho, woza nesnef sakho. Namhlanje masothandaza namhlanje ugijima nento ezokuhlweka ezikuhlulayo. Uthi Nkosi Baba ngiyayibeka phambi kwakho. Uthi nazi ngiyalahlela emnqamlezweni. Lithi iBhayibheli ngesikhathi elenga emnqamlezweni bamhlaba ohlangothini, ngesikhathi bemhlaba ohlangothini lithi iBhayibheli kunedrop engayanga emhlabathini yayehlweni lendoda yayingaboni. Lithi iBhayibheli igazi likaJesu lanede lathinta lendoda ihlo lavuleka. Uma sesigezwe igazi likaJesu amehlo ayavuleka. Siyahlukana nezono, intombi yahlukana nesono, insizwa yahlukana nesono. Uhlale ngentombi, intombi yakwenu, uhambe ngensizwa, insizwa yakwenu.